I-enemy yethu ithatha i-advantage mawungazi. That's why iBhayibheli manje imrater uSathane limbiza ngokuthi unguyise wamanga, father of lies. That's why mase silwa naye said the devil is a liar. Because mayivula umlomo uSathane intuleleni kodwa. Usathane mayivula umlomo okwazi into ayikhuluma nje uqamba amanga. Ngisho engathini, ngisho ngathi kuyakhanya okwazi ukuthi unamanga. Ngisho ngathi kumhlophe okwazi uqamba amanga. Ngisho ngathi uyehluleka okwazi unamanga. Ngisho ngathi ngeke uphumelele okwathi unamanga. Kufana noma sekusho yena uSathane ukuthi uyagula usuke namanga. Kuze kube yiqiniso mase kushiwo wena. Alikho ibandla likhona ngifuna ukukhonza. Likhona bathandeka la. Are you all here? Uma ethi uSathane uyahlupheka okwazi ukuthi unamanga. Kuze kube yiqiniso mase kushiwo wena. Uyabona mase kusho wena uyahlupheka kuba active. Kodwa makusasho yena the devil is a liar. Ngoba unguyise wamanga nithuleleni. Uthi anazi nje ukuthi ngizolwa kanjalo ngoba namhlanje I want to preach about uNkulunkulu ukhuluma sifuna sizomemezela ibandla elikhululekile. Yeah, ufuna uzomemezela ibandla elikhululekile.